Usale khona lana uzothola okuya ngasethunjeni. Anginikeze ubaba ungwaqangwaqa ubaba ka BK. Ngiyabonga batwana benkosi yezulu nomhlaba. Ngibonga ithuba ngelinikwayo njengamanje. Noma ke mina ngasafakazanga ngomntwana wami kodwa ke kulungile. Angisho ukuthi ngithini. Ngibonge labo asebethe bafakaza ngibalalelile. Nalabo athe baba nenhlanhla yokuthi abaphe imali ngiyababongela futhi ngithi inkosi babusise. Bese kuba khona labo akade beyitsheleka. Ngithi kulabo akade beyitsheleka. Hayi. Akekho phela onelungelo ukudla inyoni zabantu abami ngikhona. Akekho onelungelo lokudla izinyoni zabantu abami ngikhona. Wena wazi ukuthi kade kutshelekile ngikhona. Ayibuyi imali yami. Loyo kade emphile ngiyababonga. Bakhona abafonile bangitshela ukuthi mina wangipha imali engaka, wangipha imali engaka, wangipha imali engaka. Ngababongela futhi. Ngoba babephana. Kodwa wena otshelekiwe buyisa imali yengane yami ngikhona. Imina kuphela enginelungelo lokudla inyoni zabantu abami. Hayi wena. Cha akuhambi kanjalo. Batwana benkosi ke siyabonga bangcwele abahle enkosini. Noma ke seshilo umphathi lihlelo ukuthi ke abangala bazosala khona la. Umsebenzi kawuphelileke phela eqinisweni. Ngoba umntwana sesahamba naye ke futhi besimcelile ukuthi asize naye la uzoqhubeka lenkonzo siqhubekile. Sekusele inkonzo eyodwa ke manje yokuba siyombeka endlini yakhe yokugcina. Ileyo kuphela ke nje manje umlenze ososalele. Engikholwa ukuthi ke njengoba umfundisi wenkosi eqokiwe ezulwini uyena onelungelo manje lokuba afika futhi ame phezu kwakhe ebese mfundela lencwadi phela efundwayo. Ngani? Ngoba ngiyamazi ubhabhadisiwe. Mhla kubhabhadisa inkosi yesizwe uZungu, kwaphuma uZungu kungena yena. Ngakho ke balulekile ukuthi umfundisi ame phezu kwakhe ngale ncwadi yasezulwini, amcelele lokho azamcelela khona, asibongele ngokwetshelekwa kwethu ngoba kade setshelekiwe phela, okade setshelekile usethathe okwakhe. Ilokho batwana benkosi engikucelayo. Usekhulumile umphathi uhlelo ukuthi abangala bengasala ngala, bese kuthi ke labo abavunyelwa umoya ukuya ngala phela siyobona la sibeka khona ithambo lethu. Ilokho ke bangcwele abahle enkosini. Angikhohliwe wena okweletayo khokha. Khokha wena okweletayo. Ngiyakusiza njalo ngoba uzakuludla unembeza. Uzakuhlupha unembeza. Akasekho uBK ngatsheleka. Oh, mina ke yena ngisazovalelisa ekhaya ngizakucela nje manje ukuthi asihambe ke bengicelile sizaneno sesiyahamba naye ke manje siyobekwa endlini yakhe yokugcina. Amen. Besicela okoletile abuyise. Ubaba ukhona nje mayekuphunywa ekhaya buyisani. Emsakazweni kuhamba kanjani? Siyabonga umuntu umfowethu besomahlaya. Good night my brother.